Kodwa into engixakayo engingayithandi ile yokuthi bese wena wenza lento okhala ngayo. Amagama ethu thina wafakelani ngoba phela singeni kulento. Yini mangabe ninindana ngodaka nawe bese wenza lento okhala ngokuthi umgodi uyenzile, nawe usukhala ngayo, nawe manje usufaka amagama ethu ngento engalona futhi iqiniso, ngoba asikaze sikuventilate thina ukuthi siphila noKhuzani nje, sesithukizanya ngokuthi uKhuzani uyarekhodana, because lento ukuthi uKhuzani uyarekhodana Macingwane mina ngiqala ukuzwa ngawe, kangiyazi. Sengiphila iminyaka noKhuzani, angikwazi ukuthi uyarekhodana. Into engiyaziyo ngazi indaba ama voice note, ngizwe ngawe mina ukuthi hayi khole kwasha kwacima kanjani vele lo mfana uyarekhodana nama server, into engingayazi lonto leyo mina. Angikwazi ukuthi uKhuzani uyarekhodana, futhi angikaze ngisho mina ukuthi umuntu usephila ngokwesaba njoba ayikho nje into ekhulunywa uMcineka, ayikho. UMcineka naye esinye sesibozi. UMcineka ndini lo lendoda lena esefayile ikhishwe nje emadodweni eNazaretha iyohlela nentombi zentethelelo ifake itshetshe. UMcineka nawe isibozi esinezindaba, ngoba ekhuluma laphana uKhuzani ungemva kwakho uphethe ugotsho, uyamkhomba uyamfunza. Akuye uMcineka okhuluma lapha, kukhuluma uKhuzani ngoba naye unamanyala akhe agohle loKhuzani. Kade wayemqopha uKhuzani nawe uMcineka, akusekho vele ukuphuma duze kaKhuzani. Ngisho ngabe uyambona ukuthi ubole kangakanani uKhuzani noMcineka, ngeke usaphuma kuye ngoba nawe uphethe amafayela akho. Uhleli lapho nje ulengisa intshebe nje uhuluka amabhulukwe, ingoba nawe siqodendini uKhuzani uphethe indaba zakho. Uzophixiza nje lapho nje uzofuna ungizwe lapho ukhuluma imibhejo umsuzo kodwa, ingoba nawe unamanyala kagohle uKhuzani. Bopha bawuthi ngani usaba ukuthi uzokunekelisa uKhuzani njengoba usuzomvuna nje, uzokhipha izindaba zokukhuthuza abaculi, udla imali isigebengu ndini elisela leli, uyantshontsha. Ufuca ukuthi uzokhipha la ungahlaza akho indaba zakho noMcineka, ngoba ugijima uzovuna umdra kangaka engabe uyakhuza ulibele ukukhuluma imibhedo uvuna uKhuzani, ngoba nakho wazi kahle na ukuthi usawela amanyala akho awagodlile. Siyazazi indaba zenu, nihamba nje nanisathandi, hambe nithimule emva kwani nikhohlela nihleke into engahlekisi. Ngisho ngasuza uKhuzani niyahleka ngenxa yokuthi niyayingcengela, uphetha wonke amafayile enu nisibozi. Ake la nibondiswe nibona loKhuzani lo engathi sekulongizwa wayibonda nani nibolile ephuhlo. Nangu uKhuzani phethe ubopha bawuthi ukubophile nje la nje uphixisa ungizwe nje manje ku Facebook, nawe uboshiwe unamanyala akho abagodlile angathi mayengawakhipha la amadoda asenazathi siyawazi sisonta khona awuthi Mcineka phuma umfazi hamba uyohlala nentombi zentethelelo. Hey wena Mcineka, siphethe ifayela khona uthule babandini sikhohlokali sikababa. Saze sahlupheka abantu boMcineka, saze sahlupheka le nhlikinhliki entshebeni Nazareth. UMcineka siyayiswa indaba yakhe, siyazi ukuthi uMcineka lapha ahambe ekhuza khona amakhokho ebhodle ethempelini ukuthi uyakhuluma kobhululu bakhe, uphile nje noKhuzane uyathi ukuthi siyamesaba nomfana wakwaMpungose, ingoba ugodla amanyala akhe naye ayayiwenza ubukhohlakala bakhe uKhuzane akubophile. Njengoba uMcineka ekhuluma laphana nje ukhonjwe ngogotshwa akazenzi, nangu uKhuzane emva kwakhe uphoqo uKhuzane ngoba usaba ukuthi uzokhipha amahlaza akhe na akadlali phela uKhuzani. Xoba umgodi uzawudela uzokutrendisa wena Mcineka, thula ngoba na usaba lengadi uzokhipha indaba zakho. Thula babandini ngoba umgodi mangathi uvundula amanyala akho mayabona ukuthi uvuna ungizwe ungaxoshwa nje ethempeleni, uzofaka itete nesicholo uphume kuthiwa hamba uhlele nentombi zentethelelo. Thula Mcineka, ayikho into ekhuluma nawe nkokandini khehla lelisikwede. Thula nawe uyisibozi ngesingawe, uneyindaba uhamba noKhuzane nje emva kwakhe ehambe ekhuluma isingisi noma uzothi uthini, ukhohlele uhleke into engekho, yingoba usaba lamanyala abagodle ngawe. Yingakho nje uzovuna uKhuzane lapha nje ko Facebook ugxeka ungizwe, ingoba nawe uyasaba uyahleba lapha ezihlahleni ethempeleni seniphuza iCoca-Cola nabangani bakho ukuthi lo mfana awazi ungasuka kanjani kuye. Inkinga uphethe izinto ezindala 2013 2012 ayigodle ngawe ngobukhohlakala kobusela bakho. Yenkanini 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 siyofela khona, yenkanini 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 siyofela khona, yenkanini yenkanini.